I-Orlando Pirates isibheke ngabovu ukusayinisa umdlali weChippa United neBafana Bafana uSinoxolo Kwayiba. Lo mdlalo oneminyaka engu-25 ubudala uqhamuke njengomunye wabadlali abavelele ku-Betway Premiership kule sizini. Useshaya amagoli ayisikhombisa nomsizi oyedwa emidlalweni engu-22 kuyo yonke imiqhudelwano yama-Chilli Boys. Ukudlala ngokungaguquki kukaKwayiba kumenze waqoqa imiklomelo eminingi, waphinde wabizelwa eqenjini lesizwe lapho eqale khona benqoba ngo-5-0 kuCongo Brazzaville eNelson Mandela Bay Stadium. Kubikwa ukuthi sekufinyelelwe esivumelwaneni seqembu neqembu phakathi kwePirates neChippa United njengoba sekusele imibandela yomuntu siqu kuphela ukuthi kuphothulwe. Uma kuvunyelwana ngaleyo mibandela, uKwayiba kulindeleke ukuthi aqedele ukufudukela kumabhakabhaka ngoJulayi 2025 ngaphambi kwesizini ka-2025-2026. Umqeqeshi weChippa United uThabo September ubonakale kwamukela ukuhamba komdlali wakhe omqoka, evuma ukuthi uKwayiba usekulungele ukuthatha igxathu elilandelayo emsebenzini wakhe. Uzalelwe e-Eastern Cape, lo mdlali wasesiswini udume ngokushintshashintsha, ekwazi ukudlala njengomdlali wasesiswini kanye nomgadli wesibili.